Sasho sangena thina singalala endleleni nanazi indaba ze1 KZN TV ehamba phambili namuhla. Kubulawa ngehluku isaguga eMandeni. Usibiya uvume yongezwani nomkhwanazi. Kanti owethe kuphika ayokuqasha ngocansi. Nina bakambombosho omnyama indaba ze1 KZN TV nifundele ukuphila nokaCebekhulu siyakhuleka. Usakhungathekile namanje umndeni wakangema endaweni yaseNyathini eMacambini ngaphansi kamasipala waseMandeni enyakatho KwaZulu-Natal ngesigameko sokubulawa ngehluku kagogo wabo uNokuthula Mkhwanazi oneminyaka engama-74 yobudala. Ugogo kokubika ukuthi wangenelwa umuntu ebusuku wamhlahlela ngocelemba phakathi ke nobusuku kuzosa kube usuku lwangesonto. Ngomgqibelo womhlazi li-14 kuNhlolanja wayesebenza ebusuku engekho ekhaya. Ugogo esele nabantwana ababili wathola ucingo phakathi kwamabili lumazisa ukuthi ugogo selimele kunomuntu ongena endlini wamhlasela. Izingane zibona lokhu zabaleka zaya kwelinye ikhaya lingaphezulu lowabeke esethinta omakhelwane ukuba baphuthume beyobheka isimo njengoba kuyena besetohweni ebusuku engenayo into yokuhamba ukuthi abuye ekhaya azobona umonakalo. Kuthe ngabo 1:15 ebusuku ngathola ifoni mangibamba le call kanti izingane ziyafona zithi baba ugogo uselimele kungene umuntu wamgenca sizamele iambulance. Ngithi mina awu ulunyaza ubani ugogo unjani yena zithi ingane ayesesiphezulu kwagogo omncane sibalekile simshiyile okusho ukuthi umuntu owagcina ephelela khona la ekhaya endlini. Lo mndeni uthi akukho ke abakusolaya ongaba imbangelo yokuthi ugogo abulawe ngalesihluku. Ngakho lokhu kuyabakhathaza ukuthi ubani obengafuna ukubulala ugogo ngalendlela. Hayi ugogo ngathi abekungayena umuntu mhlambe ohambayo kungayena futhi umuntu wabantu ongathi mhlambe ake ngithi nje ubengaphuzi. Angibona ukuthi mhlambe khona umuntu mhlambe owayiphazamisene naye wayesengazi akajwe ngalolu hlobo akajwe ngalo ngocelemba ngoba angikhumbuli engitshela ukuthi hayi umntanami ngikhubene nobani noma ngiphambene nobani kanje. So nje le nto leyana impi engingayazi ukuthi eyani angazi noma mhlambe kuliwa nami noma kwenziwa nangazi. Kwenzeka lokhu nje ugogo besele nabantwana ababili kuyibo abahlaba umkhosi. Uthi ke noma abantwana betshengisa ukuqina kodwa uyabona ukuthi ke lesi sigameko sibahlakumezile ngakho ke bazodinga ukwelulekwa ngokomqondo. So ibona abantu wayenabo ikakhulukazi ke wayelele nayo ke ingane yami le engikhuluma ngayo kodwa behlukene ngamakamera ngoba ithi yezwa nje ugogo ekhala ithi yazi yamemeza yathi gogo kanti kuyini le ithi yabona ukuthi cha hayi ku serious yavele yasaba yacasha ithi izwa nje kulokuthi bhu shuthi wayekapha lo wayekapha. Ngiyacela ukuthi uma kungenzeka lezi yangane ziyithola icounseling ngoba vele zisayiqinisa njoba zibaleka nje othisha bathe ake zithi ukuba sekhaya zathi hayi ziright mazisesikoleni. Ngiyabona ukuthi hayi shuthi zisasaba mazela ekhaya. Amaphoyisa ke asiqinisekisile lesi sigameko kanti njengamanje bengakabushwa umuntu ngalokhu. Esidabeni ze1 KZN TV ngingusamukeliso Ngqulunga ngisenyathini eMacambini eMandeni. Iphini ngakhomishana amaphoyisa osamisiwe kuzwela nguJenene uShadrack Sibiya uvumile phambi kwekhomishana kaMadlanga ehleze ePitoli namuhla ukuthi akazwani nalowo ngukhomishana amaphoyisa KwaZulu-Natal uJenene uNhlanhla Mkhwanazi. Usotobo uqala usuku lakhe lokuqala lweinsuku ezine lokwethula ubufakazi bakhe kule khomishana namuhla. Kanti uSibiya kusoleke ukhomishana amaphoyisa kuzwela nguJenene kufana eMasemola ngokubhebhethekisa ungezani kwabo ke noMkhwanazi ngokumjuba ukuba sebenze kwele kaMthaniya. uJenene uShadrack Sibiya usolwa ngenkohlakalo nokuba nobudlelwano obuseduze nosolwa ke ngokubulala uVosmuth Kate Matlala. Uphakathi kwezinto zenkohlakalo esibhekise uJenene uSibiya ngamadokodo 121 athathwa ophikweni lePolitical Killing Task Team KwaZulu-Natal ayiswa ke ihhovisi likazwelonke lisePitoli okwaholela ekutheni ke kumiswe kuphenyo ngawo. Ngesikhathi vele kokuqala ikhomishana kaMadlanga uveze ukuthi akazwani ke nokhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uJenene uNhlanhla Mkhwanazi.
What concerns me the most, Chair, is the fact that there was a march that was planned in KZN by MK Party. And MK Party, they were saying the march is about the fight in general, the fight against crime in general, and also crime against women, GB violence, and then also in support of General Mkhwanazi. Then the National Commissioner, General Masemola, calls me and he sends me to KZ and he says to me, I want you to go and receive the memorandum there. He calls me to his office. I said, okay, I will go because he's a National Commissioner and I'm a Deputy National Commissioner. I can't say no. He relies on us. I said, I will go. But he knew and understood the relationship that I have with General Mkhwanazi, that the relationship is not well at all. uSibiya uthi kunenhloso ezepolitiki okufaka phakathi iqembu le-MK Party ngokuxhamukela kwizindaba zamaphoyisa e-SAPS ngokuphuma nayo iqhubu izeke imsabise. MK opened a case against me. The same MK statement is being used by a Brigadier Kunene to apply for a search warrant when my house was raided. The same MK is the one that also came and marched against me at head office. As I'm sitting in the office, you hear people toying in the street, it's MK Party. And then you get TikTok messages that say, you touch Mkhwanazi, you touch us, you'll see another July unrest you've never had. Uthi uhlelo lukaNgqongqoshe wamaphoyisa omisiwe uSenzo Mchunu lokuhlakaza kuhlaka lwamaphoyisa olwabekela usungululo ukulwa nokubulala kosombusazwe wabekela ihlelile. Minister Mchunu further instructed that a preliminary report on the disbandment of the PKTT be submitted to him by the 20th of January 2025, and that a final and closing report be presented to the minister, to the ministry, the management committee, and the executive committee at their meeting in late January 2025. A copy of this letter is attached here to Annexer SS8. Now, paragraph 71 says, on the 3rd of January 2025, Brigadier Letoko communicated Minister Mchunu's decision to myself and other officials. This communication directed me, the DNC for crime detection, to communicate the deactivation of the PKTT to the relevant teams. uSibiya uzoqhubeka nokuthula ufakazi bakhe kule komishana ezindabeni ze1 KZN TV kubinkosenhle Mthembu eRichards Bay. Inhloko yomnyango wamaphoyisa omkhandlu eTheko KwaZulu-Natal uSibonelo Mchunu uthi umbango wezikhundla eziphezulu ikhona kunomthelelo engcolisweni kwegama lakhe ezinkundleni zokuxhumana zokuthi kuqasha ngesinene. Umchunu usho lokhu kwingxoxo ekhethekele neziko leindaba namuhla eThekwini. Izinsolo zokugwaza nokungenelela kwepolitiki yikona okuhlezi kuhamba phambili uma kuvela amathuba okuqashwa kwamaphoyisa amasipala alomkhandlu. Umchunu uthi abalozwe insolo abaletha ubufakazi uma benabo. Kungafuneka uyogwazela umuntu ozobegijimisa umuntu, uphinde uyogwazela umuntu ozobebalela umuntu ama push ups nama sit up, uphinde uyogwazela umuntu ozobebhalisa i-test, uphinde uyogwazela umuntu ozobe enza interview. Ungakwazi ufike ephi uma uthi uyagwaza. Ngingwezwe la umarumazi but ke angwazi umuntu ongasinika ubufakazi athi hayi noma sitshele ukuthi nanga umuntu ogwazisayo singahlangana impela sihlangane namaphoyisa noXebe senze itrap simbambe simbombe but akekho bavele basitshela ukuthi kuyagwazwa sithi sitsheleni phela ukuthi ugwazi ubufakazi bokuthi ugwazele ibani sigcine kushiwo leyo bese ngicakeka mina ukuthi uma ungaphika nalezo zinto ungaqasha ngamuntu ngoba nje umuntu ongaphumelelanga uyohlala ethi kugwaziwe. Kusukela ngonyaka odlule umchonyo landelwa izinsolo zokuqasha ngesinene echazwe leziko leindaba ngalezi insolo uchaze kanje. Phuma emzuliswaneni la ukuthi kwavuleka ikhala wahamba ihedi eyayikadisiphethe kwangena ihedi entsha waku Steve Mickelton mina ngaqokwa kuyi-deputizer sinomamzama sabama deputy ngesikhathi kwenzeka lokho abanyuza ukuthi ababanga happy yabo
bafaka ama-complaint abawafakayo ke abanye babo basebenzisa lento engathini ukusizama ukusibheca ngobende inyama singayidlanga ngoba becabanga ukuthi bazosinukisa bese ngazi kwenzekani. Ngonyaka odlule kwavela imbiko yokuthi isibhamu sikaMchunu ubanjwe inkunzi kodwa kangabika ngokulahleka kwaso. uMchunu uyachaza ngesigameko esenzeka. Ngaba ne-incident ngomhla 24 December 2024 2024 ngibuye ekhaya oThongathi lapha and beshoka abantu isiteshi sasoThongathi sithi into eyenzakalayo lapha abantu babanjwe inkunzi make baphuma emotweni after i-toll gate. So nami ngahlaselwa abantu kaba over 20 luckily bangena while ngiphuma ngisafuna usizo afika ama truck awu2 angisizayo babaleka ke kodwa basebethathe igrosa kuphela yayisemotweni. Isibhamu sami sikhona angazi babesatha ba assume ukuthi njoba ngaba ne-incident yokubanjwa inkunzi mhlawumbe isibhamu sami sikhona. Kudebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Intsha yasembala eMgungundlovu KwaZulu-Natal ihlabane ngethuba leyingqayizivele lokuhlomula ngomsebenzi wesikhashana. Lokhu kuvezwa abenhlangano engenzi inzuzo ibiza ibaqhawe abafazi and Spotlight ngesikhathi ke behlangene nentsha ehlomuleke kulolu hlelo. Laba bathu bafuna ukwehlisa isibalo sabantu abangasebenzi kuleli baphinde ke bahlomiswe ngolwazi abantu abasha ngenhloso yokubagcina bematasa bangaze bazibandakanye nezinto ezingalungile emphakathini. Intsha ehlomuleke uhlelo lwenhlangano engenzi inzuzo ibaqhawafazi and Spotlight Education Foundation ithi kusho lukhulu lokho kubona. Ngi-part-time student but nje kumusa nje kakhulukazi ukuthi sithole ithuba elifanele lesiyintsha because sihleli emakhaya and uma sibuka i-economy njengamanje especially i-unemployment rate it's very high South Africa. Owalenhlangano uthi leli thuba livulwe umfana wendawo. The reason we are here is because of Utedi Thuso Mvelase, right? He's one of our influencers, he's a brand influencer, and we met him a few months ago and he said, you know what, I want to go back to where I come from and I want to give back. Uchauke uthi bafuna ukwehlisa izinamba zabantu abesifazane abahlukunyezwayo ngokudala amathuba emisebenzi. We're ending gender-based violence one story at a time. If one woman tells her story and she heals, she can help another woman. Then we also have something called Spotlight Education Foundation, which is an educational foundation where we go into schools and we assist learners in different ways. Now we have a program that we run by NYDA called the National Youth Service Program, where learners volunteer in community centers, and one of them being a school in this case. And when they do eventually volunteer after 6 months, we get them ready for work and hopefully with an opportunity for employment. You know how the unemployment rate is in our country. It's a big crisis and the youth is affected. Uthi bafuna intsha ibe matasa ingahlali emakhaya. We're hoping for young people to participate in this economy. They need to have employment, they need to have jobs, they need to wake up in the morning and have something to do. And even if it's not formal employment, we must find strategic ways to get them into employment and get them training. And that's what we're doing through this. The Work Readiness Program gets learners into a work environment and you basically get them to train day to day. And they train with experienced people who've been in the game for long. Umhloli uthi ukutshala kwentsha ezikoleni kuzolekelela bona abantu abasha kanjalo nezikole. Basize le ingane ngokuthi zithole ama-skills, zithole amakhono noma zisemakhaya noma zingakasebenzi okwangempela ngalendlela esilindele ngayo kuthiwa ziyasebenza. So ke bathi izikole ama-institutions esinawo la kwi-Department of Education, which is schools, mina njengomhloli, even our second offices, lama skills esinawo asibamukela abantwana beze bazosebenza. Ngesikhathi besebenza siyawa transfer lama skills esinawo, siyadlulisa leli khona esinawo bakwazi ukuthi nabo balisebenzise, likwazi ukuthi liba uplift, likwazi ukuthi ba acquire something abangayisebenzisa in the future uma sebefuna imisebenzi. Ezindabeni ze1 KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisembali eMgungundlovu. Ake sithi shelele itolo nenabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba.
Asibonge siphinde sinamukele ninabiselo kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Kubulawa ngehluku isaguga eMandeni. Usubiya uvume yongezwani nomkhwanazi. Kanti owethe kuphika ayokuqasha ngocansi. Umsunguli weNkanyezi Community Project yaseMadlankala esikhaleni enyakatho KwaZulu-Natal Margaret Mpanza uthi isifiso sabo ukuthi engabikhona umfundo ozohlala ekhaya ngoba nakhe ngenawo umfaniswano wesikole. Uthabe khulu kusho lokho njengoba le nhlangano edluliselwe ngomfaniswano wesikole kubantwana bezikole ezahlukene abekunesiDingo sokuthi ke balekelelwe. Zingamashumi-37 izingane zesikole ehlamula ngomfaniswano wesikole ngoxhaso leNkanyezi Community Development lokusiza abafundi ngalokho abasuke bekudinga. Ngaleso sikhathi lokhu ke kuhlanganisa izicathulo, amashethi esikole, amabhloko esikole nokunye. Le nhlangano engenza inzuzo ihloso ukuthi ke iqede nya ngalokho ukuthi abantwana behlala emakhaya bengayi esikoleni ngoba beswele. Siza namhlanje zu37. Empeleni ukuyihlonza kwethu sikhipha ama youth care workers ekuyiyona ahamba ezikoleni eyobuka behlanye nothisha basezikoleni ukuthi umntwana unhlwempu kangakanani. Sithenga ngezidingo zabo ke. Mhlawumbe abanye abanazo izicathulo, abanye ifull uniform, abanye mhlawumbe bashoda ngeziketi sibanika kanjalo nje. Le nhlangano iphinde ibe nenkulisa lapho ke ithatha abantwana abagcineke ngokusiza ngemfaniswano wesikole kuphela babuye ke baphakele nabantwana baswele njalo ntambama ukuze ke belale bedlile. Yizeke noma beluthola uxhaso kumnyango ezokuthuthukiswa komphakathi kodwa ke yakwanele ukuthi bakwazi ukusiza bonke abantwana baswele. Ngakho ke bacela noma ubani ongaba namandla abaxhase ngokuthile. Nalesi sibalo lesi esizosikhipa sezingane for uniform sincane kunalokho thina esifisa ukwenza. Nakhona ziningi ingane ezayitholakele kodwa ngenxa yebudget kwafanele ukuthi sigcine singasakwazi ukuthi siyithengele zonke. Kodwa kwakhona ke lokho okuncane sikwenzile siyacabanga ukuthi kuzowenza umehluko emphakathini. Siyafisa nje nokuthi as NPO silithole olunye usizo from ama companies namanye ama stakeholders kube ukuthi ayakwazi ukusixhasa ukuze sikwazi ukuthi kube kuningi esikwenza emphakathini because njengoba sikhona siyawenza nama awareness campaigns ezikoleni kunezingane ezifikayo la zizodla mayiphume esikoleni zona ingane isuke idinga neziswele. Lokhu ke kuzohamba ibanga elide ukulekelela abantwana nabo bakwazi ukuya esikoleni belingane nabanye. Abazali ke babonge kakhulu ngalolu sizo. Ingane siyathanda ukuthi ifunde kodwa kuba nalokho amathizethizo ukuthi yena ugcina ungafinyelelanga kokunye. Sifuna imfundo yaze phambili. Sibonga nje uMampanza ukuthi uyakwazi ukusibhekelela ukubheka izimo. Ngiswela amandla okubonga. So ngibonga kakhulu into esenzelwa uMampanza. Like mina nje ngisingami kakhulu kwazi ngiswela ngisho amandla okubonga ngoba iminyaka abangilahle ngaphandle. So ngibonga kakhulu usizo. Ngiyafisa nje mhlambe ukuthi osomabhizinisi noma inkampani ezikhona la around eRichards Bay uma becela usizo bebalekelele ngoba kusiza umphakathi ngoba amandla wethu awalingani soda nje inkampani amaMpanza ilekelela. Estabeni ze1KZN TV ngingusamukeliso Nqulunga ngisesikhaleni eMadlankala. Bathi kazinakekela izidingo zabo abantu bakwaMathukuza eNewcastle enhla nelekaZulu-Natal njengoba bethi izolo babambe isiteleko ukuze bekwazi ukunaka umkhandlu udolobha waseNewcastle. Laba bathi kaningi bezama ngendlela zokuxhumana nomasipala kodwa kubenhla ngazimuka nomoya. Kuzokhumbuleka ukuthi phambilini lomphakathi uyawaxoxisana ke nezikole indaba ze1KZN TV ngengqinamba ababhekana nazo okungucishelwa kugesi, ukuvuza kwetamkoko kanye nokungalungiswa kwengqalazinda eyahlukene. Bathi kabanakiwe ngomasipala bakwaMathukuza njengoba beze bathatha isinqumo sokuba beteleke. Saba nezikhalo kwamasipala zokuthi umasipala unokusicharge imali esingayazi udeyani athi siyakweleta nasimbuza ukweletani avala ugesi umoya khona athi khokha uthi na uthawuna mali athi khokha okuncane okukhona mali lento ayicaci ukuthi sikhokhela ini ugesi yawuthenga. Samfakela incwadi ukuthi sifuna ukusisa izikhalo zethu wangasathenda. Samlinda lo 7 days wangasathenda wangabuya. Sabotha ingcono simgwaqeni. Masemgwaqeni uya kodwa emgwaqeni besiya ngoba sifuna ukuthi sithi kuzwakala le zikhalo zethu ngoba vele still ugesi uyawuvala. Asazi ukuthi ngingasothola kanjani.
manje sawuvala umgwaqo sekufika amaphoyisa nayifa amaphoyisa la sisamile amaphoyisa akhipha ama-rubber bullet adubula abantu ngama-rubber bullet naye badubula abantu ngama-rubber bullet bese kusuka lo msindo lokuthi-ke angene ngaphakathi-ke abangele endlini. Baqhube ngokuthi babekwa kule ndawo njengabantu abahlonzwe njengabantu abangathathi intweni. Lawa mathukuza asafika ngo-99 singabantu abalethwe kule ndawo njengeSquatter Camp njengendawo yabantu abaswele. Number 1. Number 2, uma ngabe ke sekufika isikhathi sokuthi ke kushintsha demarcation silethwa la siwelela ngaphansi kwedorobha. Okusho ukuthi ke umasipala usubona kuyithuba lokuthi ke utaxe abantu bakithi. Ekubeni indawo yayaziwa kahle ukuthi indawo yabantu abaswele. Okay. Sekukaningi ke simbhalele umasipala. Sekungamahlandla impela sibhala izikhalazo zomphakathi sisubmitha incwadi emkhandlwini kube ukuthi ke kodwa ke ayikho i-feedback esiyitholayo epositive noma egqugquzela amalunga omphakathi. Kanti bakhale ngentuthuko edembiselekayo njengoba beyindawo esondelene nedolobha. Kuyabhedela kwamathukuza. Izitrati ziyavuza left and right. Uyabona? Ngaleke kwezitrati ezivuzayo ukugreathwa kwezitrati noma ukuklinwa kwezitrati kuyinto njengekho asinakiwe thina la kwamathukuza. Yebo siyavuma swela ngaphansi kwedorobha but iyona ndawo engcole kakhulu la ngaphansi kwedorobha. Izitrati zibolile azigreathiwe amanzi ayaxaxaza njengoba sekumxhantela ke le eyani eyogesi. Lezo nje izathu ezisinikezele iqhuzu lokuthi ke siye emgaqweni. Khona manjalo baphinde baveza ukuba kunabantu abalimazwe ngezinhlamvu zenjoloba njengoba abanye bephuthunyiswe esibhedlela. Because amaphoyisa befaka amathiya gas edubula abantu ngama-rubber bullets kunabantu abane asthma abebe omunye nje umama izolo uze wawo kakho ukuthi fanele simthathe simise endlini athola ithunzi because inhale le tear gas and ayihamselani nendlela aphila ngayo. So izinto ezikanjalo nje zisitshengisile ukuthi umkhandlo wethu awunendaba nathi and awuzimisele futhi ukwenza amanye ama-attempts ukuthi usilekelele. So we are very angered and we don't know from now on what is going to happen because umkhandla ukabuyi kuthina. Umphakathi maybe they will continue to demonstrate because we are frustrated. This is the only option esinayo. Mhlambe ezokwazi ukuthi sitholele athi. Kanti abaholi bomkhandlu Newcastle kabatholakala ngoba bephendule kuze kwashaya isikhathi sokuba lolu daba libekwe emoyeni. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngise-Newcastle. Izimvula zakamuva ezahlasela kwelekamthani yayidala umonakalo omkhulu emgodi evuleke emgwaqeni kulesifundazwe. Lokhu kuholele ekutheni kumasipala waSondini oholwa eMayor Wilson Ntshangase uphume kumkhankaso wokugqiba lemgodi engadala ke ingozi ilimaze nezimoto. Isimo sezulu esingesihle nesivame ukulandelwa izimvula ezinamandla asigcinanga ngokudala umonakalo emakhaya kuphela kepha sithikameze nengqalasizinda ikakhulukazi imigwaqo. Indawo yaSolundi ingenye yezindawo ezilimale kakhulu ngenxa yemvula enamandla. Umeya kamasipala waSolundi uWilson Ntshangase uthi bazogcina beyilungisa yonke imigwaqo emoshakele ngesikhathi ekuhlasele imvula. Umasipala waSolundi sizama ukuhlangabezana nesidingo sokuvala ama-potholes okuyimigodi edaleke ngesimo sezulu esekade kuhlasele ezweni lonke. Njengamanje nje silapha eBinod la sivala khona yona lemigodi le ama-potholes. Sizoqhubeka siye naselokishini kwasi nase-South sisuka khona bona wonke nje amalokishi alapha eOlundi ngoba nasemakhaya ey'ndaweni zasemakhaya implanti yethu ibhizi yasebenza ey'ndaweni zamakhosi ilungisa ikakhulukazi imigwaqo engenelele emakhaya. Sisakhuleka-ke ukuthi umphakathi wakithi ubambisane nathi kulokhu ngoba akekho umuntu osuke ehlele ukuba isimo sezulu singabi sihle. Kodwa uma phela umonakalo usudalekile kuyadinga ukuthi sihleleke njengomasipala sikwazi ukubhekana naleso simo leso. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngise-Richards Bay. Asiphinde sithi shelele idolweni nabeselo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi ukuthi nisahleli nathi kwindaba ze1KZN TV. Nazi ihlokwana zethu esithizo ezihamba phambili namuhla. Kubulawa ngehluku isaguga eMandeni. Usubiya uvume yongezwani nomkhwanazi.
kanti owethe kuphika eyokuqasha ngocansi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-15.98 kuyidola laseMelika bengu-21.67 kupondo waseBrithani libe ngu-18.91 kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ingu-$4,926.46 ounce bese kuthi intengo yolongahluziwe yona ibe ngu-$67.42 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lombhoxo laKwaZulu-Natal ezinze eThekwini Hollywood Bets Sharks izopheshukela ngomunye wabadlali abamqoka kuyona uGrant Williams odlala kunakumabhokobhoko sethola kamadlala ahlaza kwelaseJapan. Leli qembu lipheka nguJP Peterson kalihleli kahle kwiLog United Rugby Championship URC ngamafuphi kodwa mangabe lingaqhubeka ke nomfutho kiyo ke khefini le-Six Nations lihamba ngawo makhulu kwamathuba ukuthi ke lizifaka ke emidlalweni yokuhlunga kulomqhudelane. Ezika Peterson izobuyela ke enkundleni ngokuvakashela iEmirates Lions esemhlane wazo ke kwiLog ekubeni ke zibambene ngamaphuzu angama-24 iqembu ngalinye. Iqembu kanti ke lizonqoba ke lizobe seligijima ke kwi-top 8 kanti ke umdlalo ke lo sobala ukuthi ke umqoka nhlangothi zombili uzoba ke ngomgqibelo ngehora lesibili ntambama enkundleni yase-Ellis Park eGoli. Kanti ke Sharks esandana kumemezela ukwehlukana kwayo nokapteni wamabhokobhoko uSiya Kolisi ophindela kwi-DHL Stormers izophinda ihlukane noWilliams owafika kuyona ngo-2018 esuka esikoleni ePaarl Gymnasium. Kanti ke kuvela ke nemibiko ekhomba ukuthi kuWilliams ophelelwe inkontileka neSharks ngoNhlangulana uJuni walonyaka uqoma ungayivuseleli kwazi usayitholela ikhaya elisha eJapan. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalendeleka. Nina bomlilo othatha ushubuhanghang washisa ikhova zasedlebe kwawokoshane isemabedlana okamzimba umntana nethimba lonke nje le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile